Owayeyiphoyisa eliqapha iziboshwa uPaul Erasmus utshele inkantolo ephakeme eGoli ukuthi babeqeqeshwa ukuvikela umbuso. Uthe wayezitshela ukuthi wenza into esemthethweni ngesikhathi esasebenza. UErasmus wethula ubufakazi ophenyweni lokushona kwalowo wayezitshoshovu sezombusazwe uNeil Aggett. uPaul Erasmus utshele inkantolo ukuthi ukuqeqeshwa akuthola ngesikhathi esayiphoyisa eliqapha iziboshwa zezombusazwe kwabamba iqhaza elikhulu ekuhlukumezeni iziboshwa zezombusazwe. Uthe ubugebengu abenza ngesikhathi sobandlululo kwaholela ekutheni atholakale nesifo sokhwantalala. Uthi ukusabisa ofakazi kwakuyingxenye yomsebenzi wabo. Well, I suppose that was part of it, my lord, but it was also a place for us because of the interest there amongst the so-called left-wing community to look at suspects, and who knows, we could have been lucky and recruited somebody to work for us. But the basic thing, my lord, I think you're quite correct, would be the intimidation of our opponents, as it was. Ubuzwe ukuthi kungabe lukhona olunye uphenyo ngokushona kweziboshwa kwatholakala ukuthi amaphoyisa athintekayo. I think I'm reasonably accurate, my lord, if I state that there wasn't such a thing. Nobody was ever found guilty, my lord, or responsible for a death in detention. Uphinde wabuzwa ukuthi kungabe amaphoyisa eqapha iziboshwa ayesebenza ngaphansi komthetho wangaleso sikhathi yini. Most definitely not, my lord. Operating with 1 foot in the law and 1 foot outside the law, but operating with the full knowledge of the government of the day. The regime of those years knew exactly what was going on. And I don't think I'd be wrong in saying that people like de Klerk turned a blind eye to it. Isicwawu siyaqhubeka.